Ubani ongaveli la? Sanibona. Hey, Ya, sawubona. Ninjani? Njengosheleni. Awu sikhona mami singezwa wena. Hayi ngiyaphila nami. Oh hayi sifikile singangamuntu owazi. Ngingangawe baba. Hawu. Angizange. Cha awungiconvince-ke ngipakishe imithwalo yami ngeke ngihambe ngiyocenta igceke lakini. Ngathi sengiyivezile ngilindele Oh. wena manje ukuthi Hayi phela ngeke kulunge ukuthi manje kukhulume mina ngoba manje hey ukhona umalumekazi wenu la akashayani go ngiyamesaba nami. Manje ubona ukuthi ungcono ungcono usale naye ke mina ngisale sengithatha omunye. Hayi lutho phela ngithi manje le ndaba yethu soyikhuluma kahle sobabili. Oh, akekho njengamanje noma ukhona uyasizwa. Hayi ungesabi ngiyamkhona mina ngiyamkhona. Ubhuti wakabani isibongo? Nguzwide phansi enquthu. Mina Ngezwa yona into. ngiMashandu. Hawu. Mashandu waphi? Wasesentini sakho. Wasolula. Thathela ukuhubha inkomo ngisacela mangifikile ekweni ngike ngiklina iphuli nje noma ngiklina imbali. Ngaba kuseyintombi leyo phela. Hawu kanjani? Cha wejobe. Ah, wangibiza manje kwezenjani? Mina kushintsha ama priorities manje. Oqala nje le ngoma ethi noma ngabe izindle zodaka sayifuna enhlanganweni. Ngobani? Oh, Simanifest into eziwrong emadoda. Ojabula kakhulu i-remix-ke kuthiwa mhlampe noma ngabe izindle ze-Facebook siya lapho manje madoda. Ezodaka zina. Hayi lutho phela asisekho lapho siyasuka lapho. Sisukelani? Okufanayo nabakoti hayi job mina ngeke kusalunga bhuti ukuthi mangifike ekhweni ngiyohlinza lapha cha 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 cha. Kufanele uhlinze ube insizwa nje nami. Awu lutho lutho umnsizwa bushintshile yabona nje nensizwa akusashiwo inhle ngenkomo za cha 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 sesihambela lapho ko private jet. Siza lapho manje. Ayikho le lokho sikuthola sisendawonye nje. Hayi angali phela kodwa manje ngithi mina bekuba ngcono yazi. Sibe sazi ukuthi khona okusa trust fund usilindile Ngeke phela konke kufike nami. Kufanele ukuthi mina ngifike ngiyimi nawe ufike uye bese siyakwakha ndawonye njengabantu abakhanayo sesindawonye angithi. Awu ngeke hayi cha. Kufuneka abantu Phela abanamafa. okwangokwami engikusebenzele mina okwami lokho. Ngeke ufike wena usufika nje usuyaphatha. Angitshene Jobe imizi yobaba lesifuna ukuyakha kusafanele siqale phansi emadoda. Nangu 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 mfokaZuma usibani. Uthi yeke uJobe nangu Mashani. Kuthiwa akungeke. Akungeke nje. Thatha ukuthi angikho, khohlwa yini. Ngoba phela manje usuzodida nami. Uthenga sasa. Uthi angume Uthi nje igama elithi Jobe nje awukhiphe olimini lwakho. Uzongibuza usuthi hayi. Ubaba ungishiye ne live noMashandu. Hamba ke. Ngeke Cha phela bangiphuma phela futhi kuyaphela ke live. Ni-oxygen yalento. Mangiphuma kuyaphela. Manje bhuti uthi angimise kanjani ke ngoba phela noMashandu uyangexoxa la ngobuhle manje ngiyengisiza ukuthi wakwabona uma ilanga ulibuka kakhulu kufanele ushintshe ubuke ngapha ngasethunzini ukuze upholise amehlo yabo. Manje wena uyilo leli ithunzi lokufa leli ngihlala hlala ngithi qala kuwena ukuze ngibothi. Cha mfethu iphutha lakho ukuthi uze lana ungagabhile. Hayi lungile. Sengihambe sengihambe sengihambe. Sebeyoze bengithatha abanye, sebeyoze bengithatha abanye. Wemashando. Yebo. Nekhaya kunezindlu eziwu-6. Kodwa ngilala kwagogo. Ibe yakho. Hayi phela ngithi ngithembe wena ukuthi uma usufikile uzongakhisa ntombi. Cha bo mina ngizovusa angeke ngiwakhe. Hawu khona lokho phela eh angisho isiZulu siyilento umuntu afuna ukusenzayo kodwa hayi intokazi mina ngithi kuwena eh ekhaya kini mengingathumela incwadi namhlanje ingabuya nini impendulo? Kodwa iphenda phela ukuthi incwadi yakho ibaheha kanjani omalume mina ngazi. Hayi khuleka ubukhona ubhuti ukunene uzongibhalela. Ukunene ufuna ukungena ngoba efuna nje ngoba kuthiwa yini? Kuthiwa kangene la ekumele wena ngoba ngathi uyahluleka. Hawu cha ntombi singaxakaniswa wena ungani ukuthi ngiyehluleka ugigitheka kamnandi kanje. Azi mhla wanginika ithuba ngizodayisa ngisho i-TV la ekhaya ngilalele wena uhleka nje. Awu cha angisazi. Azi awu jobe usho ukuthi angihlabananga lapho uthi nalezo mfaca sevele zaphuma zahlaba wacaca ukuthi mina umdlalo ngiwuqedile ngumaskandi kule top 4 namhlanje. Hayi mfokazwide ngoba manje ngathi ugadlwe kojobe mhlawumbe kakhulu thizena ngudedele bhuti ngifake insizwa le inkunzi emavava yakwakunene usuyobukela-ke ama-corrections mfethu yobe okay iqondise ngaphambi wena kudedele ngaphambi kokuthi ngihlanganise impendulo yami la nomashando kwandaba ngithi mina mashando right eh sengigadle ezephuka impela ema ukuthi induku kufanele ngiyivume ngiyayivuma kodwa ngaphambi kokuthi ngihambe ngithi mina ngicela ukwazi ukuthi ngimephi lokhu uzokusho ngokuthi uma ungaphefumula nje usungowami Awu Jobe mfowethu hayi wena ufakazi sengifaka Eh eh angiphefumula. Hayi mina ngibona ngathi ingane isilungiselela ukunene. Usuyayibamba ngama-highlight bhuti ukuthi kuhambe kanjani. Hayi kulungile bhuti kodwa ngiyacela impela imiphumela ningayigobi emadoda. Eh izwe belibuka umashando engigigithekela Nkosi yami. Oh na na onje kubambela ababili bathi usiphe mntulu uthi hayi suqedile.